Khuluma. Ngithini? Khuluma. Uthini umbuzo wakho? Wawuhlalaphi? Okay guys, mina bengihlala kaNongoma. Grade i-creche yami ngayifunda kaNongoma, grade R ngawufunda kaNongoma. Ngagraduate kamnandi kakhulu okudlula wena interviewer, okudlula wena. Ngagraduate kamnandi grade R wami. Mina bese kanti uthini? Ngiyakutshela nje ngathi uyangichaza nje. Okay. Okay phela. Khuluma. Okay ke. Ngase ke ngiyaphasa ke ugrade R, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Ngase ugrade 7 ngase ngahamba ke ngezophongolo grade 7. 2009 ngezophongolo ngizokwenza ugrade 7. Ngafike ngahlala ophongolo, ngiqala eTshangibona kwagogo, ngase ngiyahamba ngayohlala kwababa ngakusasa ekuseni kusuku 2010. No, ungakhali. Ngisasabhizi nge-interview lana. Iblunt yakhe le. Ha. So Yabona. and then guys ngase ngafunda ugrade 7 wami ngafeyila. Ngifunda ePhongolo intermediate eSigungweni. Ophongolo ngafeyila. Grade 8 ngawufunda eMbheko. Awafeyila. Ngafeyila. Grade bani? Ngafeyila ugrade 7. Yo. Ngafeyila ugrade 7. Grade 8. Ngafeyila ugrade 7. Lethi phela imic ngikhulume phela noma usa interview manje. Iphela interview. Noma ufuna ukuzwa ukuthi ngafeyila esikolweni. Nanje. Manje pho why ungihleka ukuthi ngafeyila? Yes, I failed guys. Nami ngifeyilile ku grade 1. Ungafeyili wena kumele uphase. Ngifeyilile. Ngafuna ngase ngifunda ngawuphasa ku grade 7 ngase ngiyofuna u grade 8 eMbhekwa. Ngaphasa nakhona ngaphasa ngafunda u grade 11 eMbhekwa and then ngafeyila. U grade 11 futhi. Ngafela u2. Ngafela u grade 11. Ngangikopelisa umngani wami. Sibhala i-maths wasibamba. Ngase ke baphatha iphepha lami baqebula ngase ngafeyila. Ngase ngiyofunda eDingwazi. Kwalibisi.